phela uthi asikhulume baba ngeke ezozofika la malini imali eWestile ezengilethela la baba ngeke uthi uzomnyisa menifika endlini ungamnyisi Uyaziyo ukuthi nje yonke into about imali. angithakaneli kuyimanje mama ngizomhlabaka masuka la sama wena uzohamba makuthi unama Uber na request urequest ngiyomhlabaka phambi kwakho umi uhlala edaningi lapha emzini wakho mase ngakutshela ukuthi usechamileke yini for play wena umfundisa lezo zinto lezo yini lento yini for play awume kancane wena awume kancane baba awume kancane yini for play ngicela hlale phansi Fuck off wena. Silungise inkinga. Fuck off. Hlala phansi. Bona ke into engikuvelelwa yona. Hlala phansi kulungisa inkinga nje la kusuka kuyempini. hey Skomon Vitor hlale Ketula phansi ufuna ukwazi ukuthi ni for play awuyazi for play wena ulizwe ngani lelo gama kale akaza ngitshela uzongitshela usongibiza la ohlelweni lwakho Kuba uyakufuna ukwazi ngabe siyakwenza ngabe uyakwazi. Yini for play? Ngoba ufuna ukwenza sesese. yini for play yini Mawufuna ukwazi sohambe soyizama ekamereni. i-deep kiss kodwa ikhona mama Lutho njengoba ngisho ukuthi ubhoxeka kume kunjalo. ungathi mncamncama ungathi kuthiwa mncamncama mase ngiyahlala kuyena uyahlanya ekhanda lo udakiwe ngiyakutshela ngathi ngamtshela ngathi uphuza wena uphuza uyaphuza wena ngoba ungibuyela nezitayela lapha engingazazi uthi ngikubhekisele Niyona into nje yenza ukuthi kube mnandi. Kwanti mengenziwa wona ngizokwenza oba. baba hey yazi kuba wekho lamadoda lezigora lezi yazi ngizokulimaza Ngibizele wona amadoda ukuze soze uxazulula le nkinga ngoba besobabili. yini singakhulumi yini lapha singakhulumi ekamera sikhuluma Wenza njena nje sokhuluma kanjani wenza nje. amadoda akho kusho la ungibizele wona la Hayi, uzongibonisa nezo ngeke baba uzongibonisa nezo ngiyabuza ngamsombo uzongibonisa nezo yini Angilukile nginje abantu abanye abantu ngaphandle balukile bahle bafamba uyahlanya kunikile imali uyazi ukuthi wenzeni phela into azi ukuthi ngixisha ngemali nokudla ngingulube lakho nje. uyezwa baba umama ukhala ngokuthi wena nje nayi mhlola bu kuphela wena mengabe kuziwe ekamereni wazi nje ukuthi umuntu wesifazane uvela uthi mncamnca isikhali yabo awumlindi nanokuthi abe ujwayela lo mfazi lo Yona into yaziyo le. azongijwayela Soyilungisa mu. uyazi ukuthi angijwayela akukahle kancane wena hey ngiyeke man bafayike into azoyenza ngicela yini manje Hlala phansi Ngiyakho yini? inkinga lana. yini inkinga ngathi uzojwayela umuntu wesifazane kanje yini inkinga ningakhela uzungu mhlawumbe La madlabu Wetshwala. wasekamereni hlala phansi. wasebenza anginawo namanje angizwathi athuthi wena Sunday ngimnandi ngiyakhamisa manje uzongitshela ukuthi konke kungawe bengijabulisa. uzomosha imali yami uzomosha imali kababa ecageni Ayikho. mina ngangiyeza ngiyikhotha igqeme mina ngakutshela bashaya phansi ngonyawo kanje Kwabhedela. ngeke ngiyikhothe kodwa asikaze siphume. ngeke ngize ngikukhothe ngiyakutshela uyokhothwa uyibona laba bangibizele la ngiyakutshela ubani Ngiyamkhotha bese kodwa ngeke lapha ngisebenzisa izinto lezi unesibindi nawe mama phela ngiyamthanda bengithi sithando sami. ngikhosi inquza mina ngicela uhlale phansi baba ngicela uhlale hey nangu umuntu ozohlisa lokhu azonginyusela noshukela aha mina ngikhothi iqhe Kade kuyonene hayi ngisemncane ngabe ngaba noshukela ipipi liyavuka lo unamanga ubufebe bakhe nezitayela nabangani bakhe ahlala nabo lapha ngimkhuza ngithi buya uhlale la endlini yonke into sikhulume la yonke into mawunganeli noma kanjani ngiyaqala ukuzwa ukuthi mina ukuthi nje Ukhatha kwakho hlezi uchathela mina uma ufika ushuthe kome kunjalo. Hayi uba uthenga imbezi ubani uthenga imbezi oqala wadabula imayili wayibhoboza wathi ishiswa wathi idliwa magundwane lahlo yena imayili kodwa manje sekwazi uzongibizela kumabona kude uzothenga imjabulezi kafana uchathela ubala ngoba ungijabulile. ubalalani Mbukelo ohlelo silungisa umjolo masibingelele sikwamukele kuphena kuphi la usibukele khona. Yalazi ukuthi ukuthi le show ithola khona la ne YouTube channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakho, izihlobo zakho, nawo wonke ke nje umuntu owaziyo. Phezulu kwakho konke lokho, ngaphinda futhi join yona le channel as a membership khona uzokwazi ukuthi ke uthole icontent yethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi bayibone. Ungagcini lapho nanku thanks la eceleni pressa wona khona uzokwazi ukuthi donate ngalo oncane ongakwazi ukuthi contribute ngako ukuze channel yethu ikhule yaphambili sikwazi nokuthola izinsiza kusebenza zayo le channel. Siyakubingelela igama lami ngingudlala Matifani and I am the next big thing in KZN. As per usual uyazi ukuthi once savela nje ku screen sefoni yakho noma laptop yakho noma ngabe ikephi la usibukela khona suke sizolungisa indaba ezithinta umjolo. Kulula kakhulu ongakwenza ukuthi wena usithumelele i-email umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mawenze njalo noma kanjani ukuthandaza nje uthi uNkulunkulu kaMatifani
ngihawukele ngoba njengamanje sizolungisa indaba ezisinto umjolo sibone ukuthi ngabe kuhamba kanjani wena isikhamiso emjolweni. Ake sibheke ukuthi namhlanje silungisa indaba kabani ufuna ukuthini kuthina mase-ke siyayilungisa indaba yakhe ngoba uyazi le khaya asilwe siyalungisa. Ongiphelezele sibone ukuthi namhlanje silungisa indaba kabani ihamba kanjani nanokuthi isixazululo sayo sizothini. Sanibonani babukeli, igama lami ngu-Anele wakamsomi. Ngibhalele i-show silungisa umjolo ngesizathu sokuthi nginenkinga nesithondo sami engizofisa ukuthi basilungisele yona. Mbukeli wehlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele. Uyazi ukuthi sithola khona la ekhaya lakhe elibizwa ngokuthi umjolo show. Masikhuleni sonke-ke sifike to 100k subscribers njengoba ubone ukuthi kusele kancane ukuthi sifike khona. Uma ukuthi uyaqala ukubukela namhlanje sawubona igama lami nginguDlala Matifane and I am the next big thing in KZN. As per usual uyazi ukuthi siye sikucela ukuthi usubscribe, ulike, uphinde ushare futhi yona i-channel yakho ebizwa ngokuthi umjolo show. Phezu kwakho konke joina phela i-membership of this channel khona uzokwazi ukuthi izinto esizenzayo noma esiyihliphayo uzithole kuqala wena abanye abantu bengakazitholi. Ngaphezu kwakho konke nangu thanks ola eceleni pressa wona mowenze njalo uzokwazi ukuthi udonate ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi usize ngako i-channel ikhule ihambe iye phambili. Njengenjwayelo uyazi ukuthi yonke into iqalwa ngomkhuleko and uNkulunkulu wenu wemjolo uDlala Matifane. Ngifuna sonke sisho ngazilinye lithi uNkulunkulu kaMatifane ngihawukele. Njengamanje siyangena-ke sizoqala-ke uhlelo silungisa umjolo and njengoba sisolungisa umjolo nje kuningi kakhulu esizokwenza and mewukuthi ngempela kumele sithele itswayi esilondeni sizolithela mase senze isiqiniseko futhi sokuthi ekugcineni isixazululo siba khona. Njengoba nibona ukhona umfowethu ola eceleni kwami esisolungisa nawo umjolo wakhe namhlanje sibone ukuthi kuhamba kanjani nanokuthi yini ngempela ekumele ilunge emjolweni wakhe ngoba siyathanda ukuthi ekugcineni kube khona isixazululo emjolweni ngoba niyasazi le khaya asilwi siyalungisa. Mfowethu siyabingelela sikwamukele uhlelo silungisa umjolo. Njani? Hayi mfethu ngigrand kakhulu. Ngiyaphela bhuti. Ngiyakubona mfethu ungathuthukile ukuthi ngifunani la ngiyaqala mase ngibonakala komabonakude. Hayi no mfethu ngiyathokoza ukuthi ngibe nawe la namhlanje on the show. Mina abantu bangazi igama lami nguDlala Matifane. Ungangibona ngimncane nje kodwa ngiyi-next big thing in KZN. Ubani lesinayo namhlanje? Sihle lo Mbokazi. Sihle Mbokazi. Hawu mfethu siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe kisho namhlanje. Njengoba ula silungisa umjolo igama leshow yethu lelo. And nawe njengoba ula kusho ukuthi ikhonto kufanele ilunge emjolweni wakho. Ngokubuka nje kwakho umjolo wakho uhamba kanjani? Uhamba right. Uhamba kahle. Bengakaboni lutho okubi. Okay, so njengoba ula uyajola umjolo wakho uhamba right. Ngichazele mfethu ngesingcwana sakho sikuphethe kanjani mfethu mamazi? Ngiphethe kahle. Yonke into ihamba kahle. Yonke into nje ihamba kahle konke. Bengakaboni okubi. Ngazike. Okay. So ngase mfethu kuthiwa ngichazele ngomuntu wakho mhlambe ngikunikeze nje ne scale of 10 ungamnikeza ba? Ngamnikeza u2, ngamnikeza u8, ngamnikeza 10 out of 10. Hayi ngamnikeza u10 out of 10. Ngamnikeza u10. Sithandwa sami, simandla sami ya. Isona sodwa futhi. Yeah. Hawu mfethu, awuyibhoza mfethu siyabonga kakhulu. Awasamaningi amadoda enza iqiniso mfethu enzela abantu besifazane. Ongichazeleke ngayo ukuthi umuntu kanjani? Umuntu onothando, onakekelayo nje kuwena umbone kanjani? Umuntu onothando but umuntu onothando Mbokazi umuntu nje esikwaziyo futhi ukuthi siphilisane naye. Siyakwazi ukutholana ngokomgomo nangomqondo. Yonke into nje siyakwazi ukuthi siyilungise endlini sikhulume. Mfethu uthi yonke into niyakwazi ukuhlala phansi niyilungise endlini. Namhlanje usithola la kwishow silungisa umjolo. Ngokwakho ayikho inkinga emjolweni yakho. So njengoba uzithola la namhlanje mhlambe yini inkinga ngokubuka kwakho? Into engimazayo leyo ishow bengaboni ngoba ngifonelwe kwathiwa ngiyacelwa la ngicela ukuhlonipha ngoba ngize ngathatha isinqumo sokuthi etohweni vela ngene ngo-off. Ke ngizwe ukuthi ngumuntu ophansi ongenalo udlame ohloniphayo futhi. Hayi noma ukuthi udlame alokho mfethu khuleka ngizoprove lokho ishow ingakapheli ukuthi udlame unalo because mfethu le ekhaya kuyaliwa bafo. Uthola ukuthi kuphuma indaba abantu ade bengayilindele mhlambe kuvele kuphuma ukuthi umuntu wakho ukubhanqile obviously lonto izokuphakamisela umoya yabo. So mfethu into engiyicela kuwena ukuthi ke mengabe fika mfethu umamazi simuzwe ukuthi uthini meke samuzwe ukuthi uthini si-react kwinto ayishoyo emva kwaloko ke sikwazi ukuthola isixazululo. Wena already ukuthi umlaleli umamazi umuzwe ukuthi uthini kuwena nanokuthi awuzosilwisa mfethu. Ngikhathele mfethu ukulwiswa ngibize ngamagama mfethu. Hayi udlama nginalo. Awunalo mfethu. Yebo. Hayi no.
yezwa ke mbukeli uyasithembisa umfokambokazi ukuthi udlama kanalo and alikho igama azongishiya nalo kulawa amaningi esengiwatholile le ekhaya uma ngithi ngizama ukulungisa umjolo uyazi ukuthi le ekhaya asilwe silungisa umjolo njengamanje ithemba lethu lizohamba-ke liyolanda udadewethu sikhulume naye sibone ukuthi kahle kahle yini le ngempela ekumele ilungiswe emjolweni wakhe kanjalo nomiste ungayindawo nale themba lethu liyolanda kudadewethu limbeke la ukuze sikhulume naye. Dadewethu kunjani? Sikhale njani? Siyaphinda kakhulu siyajabula ukuthi ufike namhlanje kwishow uzokhuluma nananga umuntu wakho nanokuthi nje usibhalele ungagcini ngokubhala uphinde ufike futhi sibonge nesoka lakho noma-ke i-boyfriend noma indoda yakho ukuthi ihloniphe isize ukuthi ufuna ukuthini kuyona namhlanje. Sesikhulumile-ke nawe sezwe isayidi layo mhlawumbe asikhulume nawe-ke sizwe nawe isayidi lakho ukuthi ngempela yini ekwenza wadicida ukuthi uzobhalela ishow namhlanje beningeke mhlawumbe lihlale phansi nobaba wekhaya nikhulume nje iy'ndaba zenu. Isizathu esenza ukuthi ngigcine ngibhalela ishow ingoba ngike ngazama ukukhuluma nesithando sami ngenkinga esibhekene nayo kwaba ukuthi asiyitholi isolution so ngase ngidecide ukuthi ngibhalele ishow ukuze mhlawumbe isifikele nesixazululo ukuthi singayilungisa kanjani inkinga yethu. Okay, so iy'nkinga ziningi emjolweni iy'nkinga ziningi othandweni yini le kade kuhlupha kakhulu noma mhlawumbe ubaba akekho aware ukuthi khona into eyenzakalayo ngokubuka kwakho? Ngeke ngisho ukuthi akekho aware because sisake sazama ukukhuluma ngale nkinga but sagcina singasitholanga isolution njengoba kade sengichazile. So inkinga nje engingathi mhlawumbe sibhekene nayo kakhulu ukuthi isithanda sami lesi sithatha ngokuthi othandweni kumayelana nokuthi kumele angondle angiphe imali ofeature kona lokho kuphela mina engikudingayo njengomuntu wesifazane. Mina ngifisa ukuthi isithando sami nje sibe right ngisho sisekamereni angijabulise ngendlela engifisa ukujabula ngayo. Abalance. So manje umfokambokazi la akabhalansisi izinto akenzi ngendlela. Hayi impela sho ngingasho kanjalo. Mhlawumbe mengabe uthi akabhalansisi uqonda ukuthini? Engakusho nje okokuqala ubaba hlezi ngimfisa ngiyafisa ukuthi angenze hlezi ngimcela ukuthi ngicela nje engikhothe njengabantu bonke besifazane engengizwe bengichazele isifiso sami nje. Ngisifiso sami nje bengifisa yini lento eshoyo sona sami uyahlanya yini ukhoza baba asimnikeze ithuba baba oqala angazi noma uthi kufanele ukhothe imbenge noma uthi ukhothane yabo yini into ekhothwayo isifiso sami njengoba nami ngikhothe sakho phela uyahlanya ekhanda wena kanjani ngoba uyahlanya uyazi ukuthi mina ukuthi amasiko umuntu othembele kuwona ngezi uyazi ukuthi ngisebenzisa imithi ngiyaqhuma ngiyachatha ngiyabhalaza manje mase ngishona lapha ezantsi ngedevu yini leyo nto leyo lalela baba mama mothi khotha usho ukuthi akhotheni akhothe wena sikhothane njengabantu abathandanayo ibaba labo bafazi abakutshela abakufundisa yonke leyo nto leyo noma abangani ibaba cha akubona abantu abangifundisa into nami engifisa njengomuntu wesifazane ukuthi uyenze kumina ekhombisa ukuthi ngoba uzongihlambalaza nje la uzongihlambalaza phela la yini into esingayikhuluma endlini yini into esingayikhuluma yini into esingayikhuluma uma kancane uthandana naye yini ngoba uzongilethela udoti la angithi sisamile ukukhuluma sizobabili okwazanga ukungilalela kufanele ngenze njani-ke mina bongafuna ungikhotha ngizokhotha ngoba wena phela isithando sami kumanje nje ikhanda ngilunge unginike isho kanjani baba yaziyo nje ukuthi lo ngifida ukudla la ngifida ukudla baba kulona angilani nawe awungenelisi ngiyathatha pho yini lento singayikhuluma siqede ekamereni pho uzongiveza kanje ngoba ubona ukuthi uyangihlanyela ekhanda wena bafuthe ulama ingane uthi awunalo udlame kodwa manje ubhizi unodlame kuyimali akusile udlame lolu ikhona indoda engavuma izinto zayo zokukhulunyelwa kubabona kodwa akaqedi ngisho ukukhuluma umama mina into engisayizwela uthe awumanelisi yabo awumanelisi ekamereni awufuni ukumkhotha ngathi yena lengaze ebhalela lo hlelo wabhala kanjalo ubhale kanjalo ubhala ukutheni ubhale bafo yiphi into ekhona iproof lapho ngikwenza isilima kwawena bafo ngakukhombisa i-email ngakukhombisa nansi ifoni yazi usho kahle ifoni iseduze hlisa nje ulaka sikhulume ukuze silungise le nkinga yazi uyabehlisa ubudoda bami wena uzongihlambalaza phambi kwazo abukho ubudoda mina ngihlisa hlala phansi hlisa ulaka ukuze silungise inkinga uzongihlambalaza phambi kwazo mfethu ayikho into ezolunga uzongihlambalaza phambi kwazo baba ngiyakucela mamamsomo uzongihlambalaza phambi kwazo yona inkinga engibhekana nayo le mengabe sithi siyazama ukukhuluma soba uthi uvela avuke lolaka akazi nami ukuthi inkinga engizoyithini baba ngeke ngenze leyo nto mina ngidla imithi ngidla izinto lezi ngidla yonke into ngeke ngiye ngekhanda phansi even nobaba buka
ngimfungelele ethuneni ngiyakutshela Indawo engayithithi mina kwena. ubani Kwena. hayibuka ngifunga umntwana ijamfimva mina inkunzi yakhe eshaba ngithola shaya 11 Baba, imake mina ngikuchazela because umama awumuzwa kahle. Asikhulume-ke nawe man to man. Umama into akhala ngayo la, ukhala ngokuthi ngaze ngacasuka amadoda ngalesi esibhalele sengizokubalela-ke manje point to point ngoba uvele uvuke ulaka kakhulu agcine engakwazi ukukhuluma ukuthi ufuna ukuthini kwena. ngeke ungabi nalo ulaka mfowethu uzokhuluma ngesitho sami sangasese la uthi umama ufuna umkhothe because yena uyakukhotha wena ubusamkhotha bheka. That's point number 1. Point number 2, uthi umama wena uvele uligxisheke nje yoma enkwini. Yabo? Uthi nje wathi okokuqala ngikromantic uzongifundisa hey ibhede yami ukuthi nini ngoba ngize ngikukhumbuza ukuthi nini ibhede ikhekhe angikuthengela amakhekhe noma yini noma kuthiwa ungazali ingane ayikho into injabulo ayikho endleni ayikho ngoba uzongikhipha nje kanje ayikho uyahlanya ekhanda wena fuck off ngiyakutshela fuck off yabona ungaphindi uyenze into ungibizelela isangano la ungibizela phambi komabona uthi ngibizela phambi kwamakhamera bazongidakelwa wena uzokunyisa uma ufika endlini uzobona ukuthi uzonza kanjani cha ngiyamthanda uyazi bafo ngeke phela uthi asikhulume baba ngeke ezozofika la malini imali eyiwestile ezengilethela la baba ngeke uthi uzomnyisa uma nifika endlini ungamnyisa ayaziyo ukuthi nje yonke into about imali angithakaneli kuyimanje mama ngizomhlaba-ke masisuka la sihamba nakuwena uzohamba-ke uma kuthi unama-up nayi-request urequest ngizomhlaba-ke phambi kwakho umi uhlala edaningi lapha emzini wakho mase ngiyakutshela ukuthi usechamileke yini foreplay wena umfundisa lezo zinto lezo yini le nto yini foreplay awume kancane wena awume kancane awume kancane yini foreplay ngicela uhlale phansi fuck off wena silungise inkinga Fuck off. hlala phansi khona-ke into engikuvelelwa yona hlala phansi kulungise inkinga nje la kuziwe kuyempini hey sikomon Victor uhlale Ketoni phansi ufuna ukwazi ukuthi ni foreplay awuyazi foreplay wena ulizwe ngani lelo gama kale akaze angitshela uzongitshela usongibiza la ohlelweni lwakho kuba uyafuna ukwazi ngabe siyakwenza ngabe uyakwazi Yini foreplay? ngoba ufuna ukwenza yini i-foreplay yini uma ufuna ukuyazi sohambe soyizama ekamereni i-deep kiss kodwa ikhona mama lutho njengoba ngisho ukuthi ubhoxeka kume kunjalo ungathi mncamncama ungathi kuthiwa mncamncama mase ngiyahlala kuyena uyahlanya ekhanda lo udakiwe ngiyakutshela ngathi ngamtshela ngathi uphuza wena uphuza uyaphuza wena ngoba ngibuyela nezitayela lapha engingazazi uthi ngikubhekisele niyona into nje yenza ukuthi kube mnandi kanti mengenziwa wona ngizokwenza oba baba hey yazi kuba wekho lamadoda ley'gora lezi yazi ngizokulimaza ngibizele wona amadoda ukuze sowazi ukuxazulula le nkinga ngoba besobabili yini singakhulumi yini lapha singakhulumi ekamane sikhulume wenza njena nje sokhuluma njani wenza nje amadoda akho kusho la ungibizele wona la Hayi, uzongibonisa nezo ngeke baba uzongibonisa nezo ngiyabuza ngomsombo uzongibonisa nezo yini angilukile nginje abantu abanye abantu ngaphandle balukile bahle bafamba uyahlanya kunikile imali uyazi ukuthi uyenzeni phela into azi ukuthi ngigxisha ngemali nokudla ngingulube lakho nje uyezwa baba umama ukhala ngokuthi wena nje Hey, nayi mhlobo labo. kuphela wena mengabe kuziwe ekamereni wazi nje ukuthi umuntu wesifazane uvela uthi mncamnca isikhali yabo awumlindi nanokuthi abe ngijwayela lo mfazi lo yona into ayaziyo le azongijwayela soyilungisa uyazi ukuthi angijwayela akukahle kancane wena hey ngiyeke man bafayike into azoyenza ngicela yini manje hlala phansi Ingakho kulungisa yini? inkinga lana yini inkinga ngathi uzojwayela umuntu wesifazane kanje yini inkinga ningakhela uzungu mhlawumbe la madlabu Wetshwala. wasekamereni hlala phansi wasebenza anginawo namanje angizwathi athuthi wena Sunday ngimnandi ngiyakhameza manje uzongitshela ukuthi konke kungawe bengijabulisa uzomosha imali yami uzomosha imali kababa ayikho Ecele, mina ngangiyeza ngiyikhothe igqeme mina ngakutshela ngashaya phansi ngonyawo kanje kwabhedela ngeke ngiyikhothe kodwa asikaze siphume ngeke ngize ngikukhothe ngiyakutshela uyokhothwa uyibona laba bangibizele la ngiyakutshela ubani ngiyamkhotha bese kodwa ngeke lapha ngisebenzisa izinto lezi unesibindi nawe mama phela ngiyamthanda bengithi sithandwa sami ewu ngikhosi inquza mina ngicela uhlale phansi baba ngicela uhlale hey na ngumuntu ozohlisa lokhu azonginyusela noshukela mina ngikhothe igqeme kade kuyona hayi ngisemncane ngabe ngaba noshukela ipipi liyavuka lo unamanga ubufebe bakhe nezitayela nabangani bakhe ahlala nabo lapha ngimkhuza ngithi buya uhlale la endlini yonke into sikhulume la yonke into mawunganeli noma kanjani ngiyaqala ukuzwa ukuthi mina ukuthi nje ukhatha kwakho hlezi uchathela mina uma ufika ushutheke kome kunjalo hayi uba uthenga imbiza ubani uthenga imbiza oqala wadabula imayili wayibhoboza wathi ishiswa wathi idliwa amagundwane ilahlwe yena imayili kodwa manje usekwazi uzongibiza kumabona kude uzothenga imjabulezi kafana uchathela ubala ngoba ungijabulile ubalalani uma msomo uzongidelela la hey bafo ngiyacela ukuthi siyibhalansise lento khona sothola isixazululo salento le
Ngicela uyamuzwa umama uthini vele uhlazekile njengamanje one thina sithola ukuthi wena awumanelisi umuntu wakho wesifazane 2 sathola ukuthi uvela uligxisheke nje kunjalo 3 wazi ukuthi meyabe umnikeza imali uqedile Magxisheka usuke ngasho ngani ukuthi ku wrong bathi hayi umnandi baby nali baby hayi ungazongenza isilima nawe mfowethu mfethu musu ukuthi mina malalela nizobulala ubudoda bethu la sisizwe mfethu yazi mina mfethu okay yazi mfowethu uyabona ngane ngiyithanda yazi ngimthanda kanjani saqala ngikuthanda nayo okay baba yini indaba ke mhlambe yenza ungakhothi Angeke mfowethu ngidla amakhambi mina mfowethu ngeke okay ngidla amakhambi mina ngeke ngishone ngedevu phansi udla amakhambi hayi ngidla amakhambi ngumuntu wesintu nje ngoba ekutshela ukuthi ngiyaqhatha ngithethela amahhala manje amakhambi akho avuma ukuthi umama akudlalise lapha ya akukhotha akumona kwenza angazi lutho mina ngumuntu wasemakhaya awusho maye ngibamba la sengididekile iqanda lisi ingqondo nayahamba ithuzi uyabona nje abambi lokhuza ufuna nawe ukudideka ingqondo ihambe ayimile kanje evukile akamkhotha amgxisha manje yini ke wena ujabulela ukuthi uvela ngene nje yabo mhlambe ngalesikhathi umkhotha mhlambe angakwazi ukuthi aromance kabe right uthi uyangena seku right hayi ngiyambamba ekitchen asho ukuthi use right sihlale nakusofa sobabili ingane suyihambile sinengane ezimbili ngikutshela sinengane ezimbili thatha ingane azisenandi qhubeke sihlalele kanje yabo uyazi kade sathandana naye ngikutshela yena yini abhalele la umabona kude mayengajabulile sihlale ekamereni uthi ngindlovu yangena ngiyalwa akekho romance uzongitshela ngo 4 play yini 4 play mina usungikhombisile vele ukuthi uyalwa mfethu uyalwa and amandla akho maningi kakhulu mengabe kukhulunywa kanje ngoba ekamereni uyakhala umama uthi awekho ngeke ngizwe phela mina ngumuntu wesifazane lotsholwa yimina wenziwa yimina yonke ukudla nakho kwakhe mayasho ukuthi akasakutholi kahle asasothi ngabe kufanele atshele mina ayibhalele i-TV yona ngibhekana nazo kinsuku-ke so ngisanjani inkinga mawuvela uhlala phansi kulungisa inkinga uzobhalela kumabona kuthi uzongibonisa nezo ngoba ungilaleli mengabe ngikhuluma nawe endlini hlala phansi mfethu ungafuni ngihlukuma uhlale phansi hey yazi ngacikeka yazi awuhlale phansi mfethu yini manje mfethu siloke sikhuluma mfethu uyalwa mfethu asilwe ekhaya siyalungisa mfethu imjolo yabo so manje njengoba wena ubhizi mfethu ngangibambi mfethu ungabambeleli kumina ngikwazi yini ningibizile la ngithi sikubizela ukuthi sisolungisa ba ungibambelani pho lo bhodi lo angithi wena uyala ngaxolisa yeah khuluma mfethu khuluma okay khuluma nje njengensizwa ube insizwa okay mfethu ngizozama mfethu ngizozama ukuba insizwa mfethu uthi umama akekho happy so njengoba engekho happy i-birthday yeni i-birthday celebration yakhe awuyazi nanokuthi nini khuluma iphutha ukhuluma iphutha ukhuluma iphutha uyabona mangase ngikutshela ngonyaka odlule uyazi ukuthi ngamenzelani la kulonyaka lo ngoba nje kuyile nyanga sibheke kuyona futhi ngizomenzela futhi okunye uyabo okay sengisola ngathi uyafeba lo ngiyabusola mazongitshela yini for play ufuna ukuyazimela ufuna uhambe sihambe ekameni sofesi wena uzokwenza umuntu wakho afebe yazi ngoba manje awumanelisi kahle uyazi ukuthi umuntu wesifazane mewukuthi uyadla kodwa akasuthi ukuthi uyahamba yokodla kwenye indawo noma mhlawumbe akushiye mfethu ngiyakwazi lokho ngiyakwazi nomndeni nawe ingakho bafu kubalekile ukuthi usilalele usizwe sisini waye ungaboni uyangidelela uyakudelela yini bekumele nihlale phansi nikhulume inkinga yenu pho manje wena wayireceive kanjani i-email kozongihlapaza kanje phambi kwazo bengifuna ukuthi ngiyazi ukuthi usemsebenzini angithi nendaba yenu ngifanele ilungephi phambi kwabantu kanje izolunga kanjani nolaka mawuphinde endleni wena ayikho into engayenzi yamuhlaba lo muntu lona yonke into right yazi kungihlaba mina ngikhuluma ngokuthi ngiqale nami ngibe semzweni ukuthi sihlabane angithi kusuke kujabula wena lapha nami ngiyafuna phela ukujabula awujabule angijabule ukujabula wena kuphela uma nonitop uyayazi kodwa noma ugitshelwa akafuni ukuthi agitshele umuntu wesifazane umuntu wesintu umuntu wesintu kumele senze izinto ezizosijabulisa itotolo lakho lizalwa umuntu wesiZulu linesintu yabona lipepe ngikhuluma ngalela kaZulu ngeke ngivele nje kuthiwa ngizolokhoza hayi konke kungaye nje la konke kungaye ngiyalwa uzongikhambalaza lapha phambi kwabantu nani yonke le nto le hayi kusho ukuthi mina ngiyikhalada mina never ngeke ngize ngikukhothe inkomo shaya phansi ngonyawo khuluma mina ngumfo kaMdido yamfimfi ngokuzakhe shapa amacolo sha 11 ngakutshela mfethu uzuyibongela umama elambile hayi uyasutha lo ngibona umsizwa lokho ukuthi wena uyibongela ujabule umama ulambile
Yabona mfethu usayida naye lo. No, wena owenza ngisayide naye. Yabo angikalizwe iside lakho mina lo esiqala ukukhuluma la. Elethini. Because wena unenkani. Sengilizwile isayidi uthi ufuna ngemkhothe. Ufuna ukuthi ube romantic. Khohlo ukukhotha iba romantic. Usethi manje angemkhothe. Waqale wathi angemsakhe. Ngathi yini ukusakha wangihleka. Mase fika la usebhala incwadi uzala uzothi angemkhothe. Hawu. Asikazi uyayazi yona i-date sike siphume sithi siya kwi-date siya soba uthambe siyodla out. Inyama siyayosa senza yonke into khona la inyama mina ngifuna sihambe kube yimina nawe. Isithandwa sami lezi. Yabo mina mfethu ngihamba nanansi enjaya yami siyodla inyama ezamajini. Kodwa ngeke ngivele ngisuke ngithathe imama lami nje mfethu ngithi asambe siyodla inyama endaweni ngakwenza. Yabona namhlanje ngaphoxeka usuku lami yabona mfethu uthatha umuntu osifazane uzomgebeza ekhanda kumina. Angithi wena uhluleka. Engihlala naye la endlini ohlulekayo futhi ukukhuluma nami sisothe izinto zasekamereni lami. Wena uhluleka uyangilalela yini mengikhuluma? Uzogibela. Uyangilalela yini mengikhuluma? Ngiyaqala yini mina ukukhuluma ngalento awuqala. Pho manje. Kodwa uzongihlambalaza mozongibizela endaweni kanje. Solution ngayo. Baby solution. Fanele ngenze njani mina mesingayitholi solution? Angisifanele ngithola abantu abazongisiza. Asikaze sihlale phansi sikhuluma. Hawu kanjani angithi ukade uvuma manje usho ukuthi asiqala ukukhuluma ngalento. Wena nje ukuthi inkinga yakho ukhanda lemtshelo kwakhe. Ufuna kujabula wena kuphela. Uyadelela yazwa. Hayi. Uyadelela. Asikhuluma ngeke ngicela ukuthi ngicela sikhulume man to man. Yabo. Mfethu. Umama akekho happy and njengamanje ufuna ukuthi wenze lezi zinto ayibalayo. I-birthday yakho ufuna uyikhumbule. Mekunje mengabe kunama celebrations. Mbuzo ukuthi uzalwa mhla kaba? Uzalwa nini? Uzalwa nini? Mhla kaba? Ngizalwa ngomhla ka-3 October wazi kahle. Kodwa uyakhohlwa njalo hleze ngimkhumbuza mina mihla namalanga mengizalwa. Ukuthi nje happy birthday nje kuyena kunzima. Ulo ngitshela indaba zamakhekhe ngiyingane mina ngithelwa amakhekhe. Usuku ufunani? Awumkhiphi ngosuku lokuzalwa. Awumjabulisa nishaye indawo. Sihamba nje sihambe ethi ngizomfica sente ukuphi mangiphuma emsebenzini. Ngimfice lapho ngithathe senze igrocery endlini. Nodla inyama. Athe ngabuye no KFC, buye neNando's, oPetros. Ukushaya umoya. Angazi kwa fork and knife nje nawe. Ewazi lokungixishana nezinto ezijunky la. Hayi. Awufuna ukukhuluphala ngoba ungaka nje ngoba. Ngifuna ngibe ingulu. Kodwa manje uzothi manje akuchamisa. Angikwenzi lutho. Wathi uthi nje ngiyafita. Ngiyacela. Yabona mamsomo yazwa ngesa. Ngiyacela. Yazwa ngesa. Mfethu. Lekha silo siyalungisa. Mina into engiyifisa ukuthi nilungise. Yazwa ngesa. Awume kancane. Yazwa ngesa. Mfethu angimesa kabuhlungu kanje. Yazwa ngesa. Yabona ngizohlonipha ngoba ula uphambi kwezwe. Uyazwa? Uyangeyisa ngakutshela. Mina ngirulo umuntu osifazane, mina umuntu osizulu. Ongempela. Lalela. Uyadelela lo. Uyadelela lo. Okay, fine. Ngicela simehliseke ukuthi kube khona ipeace kwi relationship yenu. Awakahle kancane mfethu wena, hey. Cha phansi. Yena kungihlala umuntu osifazane madoda. Mbekezelela kanjani lo muntu mama? Yena inkinga ngibhana naye mihla namalanga yami ngithi sisalithola isambulo bese ajika athi angikhulumi naye mengisinenkinga. Isisombululo isiphi esizosenzela la? Sikhulwa yini ukukhuluma lapha sihlala khona endlini? Lalela ubhuti lo hlapha ngasinika isiniki. Umngani wakho phela ngizomsendela i-email. Mhlawumbe umsendele nesithombe sepipi lami. Wathi nali lipipi engikhuluma ngalo mhlawumbe. Wazi ngani ukuthi kuthiwa ngilokuze lelo? Engangishutha phela mangilele lo. Mina mfethu ngibona ngifanele ukureceive. Usigebengu mayenza kanje. Mina mfethu ngibona ngifanele ukureceive ama-baby ke mina. Indaba ungahlampa ungithumele. Yindaba nisendela nama-email bo. Ungasho mhlawumbe ungisendele. Nisendela nama-email kanjani? Lo ngoba ngiyakuthanda ngenzela ukuthi Uyithathe phi yonke i-email yalo muntu? Ngitholile phela uyisho le edumile ngathi ngitholile i-email ngase ngiya-emaila ke nami ngoba Yini igama lale show le? Silungisa umjolo. Ngiyajola nawe mina. Awukade asitshaleni ngoba phela kade saqa ngokujola uzuhamba Sathandana kade saqala ukuhlala naye. Silungisa umathandana. Nomjolo hayi umjolo vele. Ngasho ukuthi umjolo. Ujola yini kodwa uyazi mfethu. Yabo mfethu nje. Ngiyamthanda akazi athi nami ngiyakuthanda kodwa phela into ewudaka noma yini. Yabo mfethu ngizobe ngiqala ukuhlolwa into relationship ngani noba uthume ukuthi ihambe ngalungile. Yabo mina wonke umuntu ojolayo bayazi imini uNkulunkulu wabo. Njengoba nawe uNkulunkulu walomjolo wakho njengoba ningifakile phakathi kwenu. Mfethu ngicela ungithobele yezwa.
ngizokuhawukela izinto zihambe kahle yazi ngizokuhawukela mfethu yonke into wenza izinto kahle kumama yabo manje mfethu umusa mfethu ukuqinisa ikhanda mfethu ngiyacela ma-ke ngibuze ngoba uthe unsizwa wena kuma wa sekhaya lakho yini into oyenzayo noma uzokunika bafa ayikho into engingayenzi ngimama wasekhaya yiloko njenga yile ufuna nami ngiyenze la ayikho into nama kukho into engayenzi kodwa yena akashongo kumina akayazi mama akashongo nje kumina uzongibuza uzokukhuluma nami lapha phambi kwabantu ukuthini angithi usuyazi ukuthi yena ayithanda yena angayithandi kodwa ngangimkhosi inkomo mina uyahlanya unekhanda uyasangana wena ilungile waste your time ilungile awikho kodwa futhi uzohlala nami ngeke asuka indawo ilungile baba ngiyakutshela angifuni nami ekugcineni kube ngathi uthi ngakukhothisa inkomo ungafuni ngakukhothisa inkomo ngenkani nabo masu experience izinto ezisenkomeni masho uthi lo mfana womjolo show kanti mina njengoNkulunkulu ngihawukela bonke abantu bami angifuni kwenzeka izinto ezikanjalo yabo mfethu ngiyakucela inkomo noma aba usayikhothanga-ke yenza isiqiniseko sokuthi uba romantic kwi-relationship uba romantic kuyena umama leya ndawana sensitive awukwazi mfethu ukuthi ungavesana ungene nje mhlaba yabo ungene nje mhlaba utheni nezingane eziwu-2 wavuma nomama uthi nezingane eziwu-2 usho ukuthi zonke le ngane nazitholani irafu nje wena sasiright ngoba yesho uyaqala nje ukukhalaza ngoba engiletha nje la kwisho hayi uyaqala ukukhalaza akaze akhalaza singenze ngathi indaba yeni igxile kakhulu kwi-sex noma mhlawumbe ukhalaza kakhulu nge-sex ukhalaza nangama-celebration ukuthi ani-celebrate lutho injabulo ayikho ekhaya cause wena uphilisa into kakhulu wena umZulu kunezinto ongazenzi kunezinto ozenzayo ama-date into eningayazi yonke lonto leyo ubuntu bakhe buvuka ngale nkathi efanele ngabe kujabula mina kodwa kumele kujabule yena mina kumele ngingabi umZulu ngibe mina ngiyakulalela uma ngabe awuzwe nje ubuka yini lonke lento eyikhulumayo ade ngihleli nawe ngesonto awukazi uphawule lutho ngenkonzo ngithini ngoba phela konke kungawo ngoba ngamtshela ngathi mina mayengayindawo cela gqoka iphinifa kuphela ngamthengela mina iphinifa gqoka iphinifa uyazi ukuthi ngifuna ukumjabulisa angiyindawo ngesitokfeleni ngibuye futhi yabo ngazi ukuthi usuku lakhe nje ngidila naye kuphela ajabule futhi kube mnandi ayine ntambama ekuseni siyavuka ngihambisa izingane esikoleni siye emsebenzini kanjalo kodwa manje mase zokhuluma nje kanje sidlangalaleni okay mama ngicela ubala izinto ongekho happy ngazo kwi-relationship khona sothi mengabe sihamba noma ehamba ubhuti ahambe ekwazile ukuthi mefike ekhaya uyolungisa kuphi nakuphi 1 ngifisa ukuthi nje mesekamereni angithide yonke indawo angikhothe yonke indawo 2 angithengele something nje nami ezongijabulisa ngebirthday yami abe romantic 3 siphume out njengathandani zonke sibuke ize lonke khombisa ngenza ngathi uyangifihla angithi wakazi ukuthi ahamba ekhaya okhombisa umhlaba wonke ukuthi ufuna ukuba ngibe unkosikazi wakhe akucace ukuthi ufuna ngibe unkosikazi wakhe lento le ngiyayenza lento ngimthathe muse kumawakhe ukube yayenza konke lokhu nani ngiyezwa indaba yomphethe nani okay bafo ngizozama ukuthi ngishintshe ngilungise kodwa nje uyasangana ukuthi angimkhephi angimthengeli noma yini mhlambe bafo ngamthathe yombeka ngisho epaki sihlalela yebo ngithenga amashwedi wathi ufuna ukubuka imovie kwakumhlakaba kwakuzophela inyanga kanoma ile nyanga edlule noma ile yini sahamba saya ukubuka imovie cinema wabonga yena akasho kodwa ukuthi kukhona into enganeliseki ngayo uzongibizela la hayi no mfethu ngeke mase kuthiwa nginodlami uthi nginodlami angenzi ngiyaxolisa kakhulu bafo ukuthi uyaphoxeka nanokuthi mhlambe kumbuleka ama-files angekho mahle ngawo nani kodwa nani bafethu nani niyadlala ngathi uvuma kanjani umuntu akusendele abize azongibiza nje kanje athi wabe ufuna kunika inamba yami lo asho ukuthi ake uyiqala ningifonele ngeke uze nje la bengeke nje uze la phela nguhambela umphetho umphetho nguhambela manje umphetho bengizomnela nike inamba yami anguhambela umphetho lo baba angisho ukuthi umphetho lo uyavuma uyangitshela la uyazama ukuthi ungichazele bafu la anganeme khona ngobani wakutshela ukuthi akuthanda uyangithanda kithi esende i-email manje ayikho ke phela leyo nkinga leyo nina nje vuselelana uthando lenu liphakame liphezulu umnakekele umama umjabulise umromance mfethu ayikho into ebale njengeromance angazi iromance mina umuntu wesifazane uyabanjwa ushisa igazi usheqe khulileka mfethu ngizokufundisa step by step nje ngoba sesikanje mina nawe
ngizokufundisa mfethu yabo uyikhiphe le yabo lento yokuthi wena umZulu ntontoni uyikhiphe umZulu yabo nami ngumZulu kodwa ungakufaki kakhulu ekhanda kuzokulimaza hey kodwa bafo makuphela lolu hlelo engizoke ngithathe inamba yakho angiboni kusazoba ukuthi ngiye lapha ngedevu noma unganga angifuni njengoba ngisho bafa angifuni kube ngazuthi ngitheme namba okhotha inkomo kuzoba kuwena ukuthi uyayikhotha yini inkomo noma cha uzobuya nje la kubhalele futhi kwesinye isikhathi mfethu khona abantu abayikhotha inkomo bayikhothe kube okwabo lokho hayi ukuthi manje mawukhotha inkomo kumele uhambe umemezela ke manje ukuthi ukhotha wayena ke ngikhiphile ngiletha la ngoba ngabe sikhuluma endlini asikhuluma ekamereni awufuni nje ukulalela amasikhuluma sobabili asikhuluma ekamereni sikhuluma yabo njengoba sikhuluma kwimanje usisi ubhodla itotolozi lapha kuyimanje ngoba uhlezi hayi angijwayele umuntu wesifazane lo uhlezi hayi uhlezi kujabulile mina ngumuntu wesiZulu kodwa kuzoba nzima hayi yini hayi ngani yakwethu hayi angiboni kahle hayi ngeke hayi ngeke ngeke hayi ngeke nzima sokhuluma naye usinika naye kodwa kuzoba nzima mfethu ngilikhiphe lilese kwena uvuma ukuthi uzoba romantic konye indlela ke ngoba kuyacaca ukuthi leyo ukuthi ungikhothe kuyakuhlula ucabanga ukulikhipha usho wahlanga wow I know hayi babukele ngixoleleni ule nkabi icabanga ukulikhipha linikeze phela hambe nalo belifuneke wenze njani ukuba kube nabe sisebenza kangcono ayibo kanjani hawu akusinhlamba leyo akusinhlamba leyo ngithiwa ngayo ayibo yini into zasekamereni ozoyikhulumela la ngabona ukuthi ngoba siyahleleka mesobabeli uyilungisa mfethu noma usuqomile la ukhona umqomile la amadoda kuthiwa inkinga ilungiswa amadoda iwona ke menthomel khuluma naye yabo nje mfethu ukuthi umuntu wakho lo u-perfect match for you so ngeke sikuphazamise thina sizokwenza ukulungisa umjolo wakho mfethu siyakucela mfethu kulezi zinto ayibalayo enze isiqiniseko sokuthi-ke ekulesi okuthathu noma okubili uyakwenza lokhu kwenkomo noma ungangayikhotha but zama ezinye iy'ndlela zokuthi ulifake umama eseyimanzi ungavele ulifake nje awuzwani ngantwana bakho ukuthi lingena kanzima noma kumele lingenile hayi bo mangingenile baby basi hayi angazi ukuthi ngaseni serious kodwa dadewethu mina ngibonga isibindi sakho sokuthi ubhalele kwishow uzokhuluma indaba yakho indoda yakho iqinile kodwa sizozama ukuthi sikhulume nayo kancane kancane zibe right yabo mfowethu ngiyakucela baba njengoba nje mfethu ushilo izinto step by step vela kuzoshesha hayi amhlambalaza kodwa bangaka abantu ababukayo nje leyo msangano lezo ukukhuluma la nokuthi ngabe sikhuluma ekamereni angisho ukuthi ngitsini uthi uzamile ukukhuluma nawe but kwayinhlangano moya nomoya and nami ngithe ngiqala ukukhuluma nawe waqala wangikhombisa lelo side but I'm glad ukuthi manje njengamanje sesikwisame page mfethu kancane kancane umuntu wakho lo uzothi esuka abehamba usumkhokhela yabo ahamba akushiye noma mhlambe njengoba umkhokhele avela asuke akuchithele cabanga-ke wena uyadla ukhokhile khona usinawana nje odla mahhala eceleni ayibona loo nto leyo hey ya bafu ngiyayibona leyo nto ngiyayibona ngempela ngiyayibona so kwangempela mfethu kodwa njengoba angisho ukuthi lento ayibhalele okay ngiya-understand but njengomuntu oqala ukuvela kumabona kude angijwayele mina ngazi ukuthi into ayikhulunyelwa ekamereni yes yeah. and izidip kakhulu-ke lezi because manje kunezinto wena ongakholelwa kuzona ngiyakuzwa nje uhleka manje ngivele ngithathe ngilinike yena uyahleka kufanele hambe nayo kodwa hey mfethu hayi kulungile siyabonga kakhulu nje nesibindi sakho ukuthi uze kwishow nanokuthi-ke usithembise ukuthi kancane kancane khona okuzolunga siyabonga kakhulu sithando sami ngiyakuthanda nami ngiyakuthanda kodwa ngiyacela ukuthi ngelinye ilanga okwenzeka phakathi kwami nawe siqale sikukhulume ngikuthanda kakhulu ngenhliziyo yami yonke ubambe mina baba ngiyakuzwa lokho ngisho ukuthi utshela umama wakho ukuthi uyamthanda isandla sami osibambile angiyi bengingabi azi ngifikelwa iy'nyembezi ngayithanda le ngane mfowethu uyamthanda nawe mama ngiyakuthanda hayi no siyabonga kakhulu ungahlala mfethu ungahamba mfethu hlala la ungahamba mfethu uhlale la siyabonga kakhulu ukuthi nifike kwishow mama uhappy ukuthi usuzowathola ngisho isinqanda manje wow
Hayi yebo ngihappy ngiyajabula kakhulu nokuthi nje sikwazi nokuhlisa umoya ukuze sikwazi sisithole i-solution. Ya ne. Ngiyabonga kakhulu. Uyabona-ke mbukeli ukuthi nami sengishawisa izandla la sinenja yami. Sithola sishaya izandla manje abantu ade benolaka. Kodwa bafethu phela anizameni nani ukuthi nibe romantic. Sebengazi abantu basibhalele ngoba nje wena unqane ukuba romantic. Ngisho kwena bafo sengi-address abantu manje. Sengi-address abantu. Anizameni ukuba romantic kumuntu wakho ube romantic, izinto zenu zihambe kahle, yonke into yenu ihambe kahle, nenze isiqiniseko ukuthi noma ngabe yini eniyenzayo nenza into yenu ihambe right. Ave kumnandi ukubuka abantu bethandana. Njengamanje kuney'ngoma zothando, nenza ama-challenge yonke leyo nto leyo. Kakhohlwa uma ukuthi nawe unenkinga ethinta umjolo, isi-imelele umjoloshow@gmail.com. Uyazi-ke nawe ukuthi uma uthandaza uNkulunkulu wemjolo udlala amatifani uyakuzwa naseyaqhawukela. Sihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi kuzobe kuhamba kanjani kwi-episode elandelayo. Ungakhohlwa ukulike, ushare uphinde usubscribe to this channel. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.